Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonsibani yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngokuba uyasithanda ukuba sikwazi ukuhlangana ngalendlela. Siyambonga kakhulu. Angiqale-ke ngixolise kakhulu bangcwele. Benginama-challenges amaningi namhlanje emini. Nginama-challenges ayisimanga. Ibhenki ngendlela thize belivale imali, ngingakwazi ukwenza lutho okufanele lwenzeke. Kunezinto bekufanele zenzeke, bekufanele kutholakale nopende. Kusasa ekuseni ngokudinwa inkosi ziyaphuma iy'nsizwa zemafakatini ziyopenda indlu yenkonzo le ezovulwa. Nezinye-ke izinto bekufanele zenziwe zomsebenzi kaNkulunkulu, kwathola ukuthi-ke bavalile. Ngaspenda isikhathi esiningi ebhenki emini, ngaphostiphona abantu bekufanele ngikhulume nabo, ngabahlehlisela iy'ntambama. Okwenze ukuthi ngithe ngibuya sekudlule nesikhathi sokwenza inkonzo, ngaba busy-ke nabantu. Ngiyaxolisa kakhulu sekuze kwaba ilesi sikhathi. Kodwa-ke kuhle nangesinye isikhathi-ke sithola inkonzo kakhulu labo baku-YouTube bayibona inkonzo eqhamuka sekumnyama. Sekusebenza amalambu amaningi awenza ukuthi kufanele phela ividiyo ikhanye, umuntu okhulumayo abonakale. Ngiyathobeka kakhulu, ngiyacela ukuthi ningixolele. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu esibhekene nayo yosuku, noma ngabe seluya ngasekupheleni, kodwa kuseyiyona inkonzo yosuku. Inkonzo yosuku esikhuluma ngayo ikuMathewu chapter 5 verse 9, lapho sikhuluma khona ngabantu abalamulayo. Sesidlula-ke sadlulela phansi kwesihloko esithi-ke uNkulunkulu ufuna umuntu wokubiya ozoma esikhaleni ukuze izwe angalichithi athi angimfumananga. Siphezu kwaleyo ndaba-ke kakhulu. Kuyamangalisa indlela abantu abasihumusha ngayo isikhala. Ngeke wena ungamangala uma ungezwa ukuthi abantu isikhala uNkulunkulu athi ufuna abantu bame esikhaleni basihumusha ngendlela eziningi kanjani. Kulungile-ke, angingeni lapho mina, ngoba kungenzeka ukuthi akuwena ohumushayo, umoya kaNkulunkulu ohumushela wena, hhayi abanye abantu, ngoba wena kuyisikhala okufanele wena ume kuso, hhayi abanye abantu. Sibonga nje thina ukukhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu, simnikeze lonke udumo lomfanele lungolwakhe, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga isikhathi osipha sona. Isikhathi sonke singesakho, thina sibonga nje ukusithola. Ngiyacela ukuthi ubusisele enkonzo Moya Ongcwele, usihole, ukhulume, uzambule lapho nalapho ilalelwa khona, lapho nalapho ibukwa khona. Sinikeza wena udumo-ke lonke Nkosi lungolwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa-ke bangcwele. Sizofunda-ke izwi lenkosi ngokaMathewu chapter 5 verse 9. Liyona liwumgogodla. Uverse 9 uthi, babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Kusikhuluma-ke ngabalamulayo. Abese-ke siya kuHezekeli chapter 22 verse 30 othi, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. uNkulunkulu uyafuna namanje uthi
sikhulu isivuno kodwa zincane izisebenzi. Sikhulu isivuno kodwa zincane izisebenzi. Asiqhubeke-ke sikhulume ngokuthi wafuna umuntu esikhaleni. Isaiah 64 verse 7. Kwakungekho walibiza igama lakho owazivusela ukubambelela kuwe. Sikhulumile-ke kakhulu ngalokho ukuthi uNkulunkulu ufuna sibize igama lakhe. Uma ulibiza igama lakhe uzivusela ukubambelela kuye. Athi Isaiah 59 verse 16, wabona ukuthi akukho muntu, wamangala ukuthi wayengekho ommelayo. Akekho owayemmela uJesu. Akekho nanamhlanje ommelayo. No one is there to intervene for him. Ngakho-ke siyadinga ukuthi simmele, ngoba wasimela nathi esiphambanweni. Siyadinga ukuthi simsupporte. Athi Isaiah 63 verse 5, ngabheka kepha kwakungekho osizayo, ngamangala kepha kwakungekho osekelayo. uNkulunkulu ufuna umuntu osizayo. uNkulunkulu ufuna umuntu osekelayo. Kuthiwa mangala wayengekho osizayo, engekho osekelayo. Wenze njani wena makade eshumayela umfundisi? Uyamsekela noma uyamdestroya, noma uthi mayesekhulumile uhambe uyogxeka uhlabe? Mina ngiyakudabukela wena owenza lokho, ngoba izwi lenkosi licacile lapha kumshumayeli ukuthi ungabomvukela, ungayivukeli inceku kaNkulunkulu. Yini indaba uNkulunkulu athi ukuthelele izwi lakho na? Khona abantu abasebenza ukuvukela nje inceku kaNkulunkulu. Ngiyambonga-ke mina uNkulunkulu uyangiprotecta ngezindlela eziningi ezikhona. Uyangiprotecta uNkulunkulu. Bheka-ke nje ngoba ngiyakhumbula ukuthi-ke kwabakhona umuntu la ekhaya lezwi owayengihlasela ngendlela emangalisayo. Mase ngishumayelile asende iVN, kwakusiza khona ukuthi u-admin yethu sendana. Hawu, nanti lelizwi uMshumayeli chapter 5 uverse 6. Ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho, futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthelela izwi lakho, achithe umsebenzi wezandla zakho na? Ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho, futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Kubekwa la ngendlela ezothile ehloniphekayo, kuthiwa ungavumeli umlomo. Kanti umlomo uyakwazi ukuzenzela into, ngoba phela wenziswa yilo okungumlomo wakhe. Kodwa manje benza sengathi umlomo uyazikhulumela wodwa eceleni, kanti umlomo phela unamathele ebusweni, wenza lokho okufiswa umnikazi wobuso. Yithi kungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho, futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthelela izwi lakho, achithe umsebenzi wezandla zakho na? Ubona umsebenzi wakho uchitheka nje ngoba wavukela isithunywa sikaNkulunkulu. Ubona umsebenzi wakho ungaqoqeki nje ngoba wavumela umlomo wakho wakonisa, waphikisana nomntwana kaNkulunkulu. Ngimthanda uDavide ngoba kuthe senethuba lokubulala uSawuli, kodwa akazange ambulale. Kodwa waveza ukuthi babone ukuthi ubefikile. Uyazi ukuthi umkhonto kaSawuli uphi, uyazi konke okwenzekile, okukhombisa ukuthi ufikile belele, kodwa akayibulalanga inkosi. Uxolo, kodwa akazange ayibulale inkosi. So kubiza-ke ukuthi bafowethu, hlonipha umuntu obekuwuNkulunkulu phezu kwakho. Hlonipha umuntu obekuwuNkulunkulu ebandleni lakho. Uma kunotho ufuna ukulikhuluma naye, ungamhlebi, mqonde. Mhlambe leli bandla nje lahlakazeka endaweni yangakini, wena ubhongoza, ukhuluma, uhlukanisa abazalwane. Namhlanje umfundisi waphelelwa umsebenzi. Namhlanje umfundisi wagcina ethuthile wahamba, kanti wena owumphehli wodweshu.
yini ekulungelayo. Awuboni nje isiqalekiso sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Qaphela ukuthi yini oyikhulumayo phezu kwenceku kaNkulunkulu. Ngoba phela ivikelwe u-Isaiah 54:17. Uthi asikho isikhali esilolelwe inceku kaNkulunkulu esiyophumelela, nolimi olumvukelayo uzolwahlulela. Abesethi lokhu kuyifa lezinceku zakhe. U-Isaiah 54:17. Asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela, nalo lonke ulimi olukuvukelayo luyakwahlulelwa. Lokhu kuyifa lezinceku zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, usho uJehova. Yekela uNkulunkulu azidisiplinele inceku yakhe. Yekela uNkulunkulu azijezisele inceku yakhe, hayi wena. Hayi wena, ngoba ivikelekile uma nje isephezu kwebandla, uma nje uNkulunkulu engakayisusa ukwazi ukuyisusa. Ulimi olumvukelayo uzolwahlulelwa, kusho wena omhlebayo. Yekani-ke ukuhleba bazalwane. uNkulunkulu akakufuni thina okwethu ukuma esikhaleni. Silindele uNkulunkulu ukuthi uthini. Isaiah 63:5 futhi ngabheka, kepha kwakungekho sizayo, ngamangala, kepha kwakungekho sekelayo. uNkulunkulu akafuni ozoma kunoma yisiphi isikhala, kodwa esikhaleni ngaphambi kwakhe ebusweni bakhe. Hayi kunoma yisiphi isikhala, yima phambi kwakhe, ume ebusweni bakhe. Baningi abantu bamile abamanga esikhaleni esifuna uyena. Ingakho bengaphumeleli kunoma yini abayenzayo. Ingakho kuqalekiseka konke ababeka isandla sabo kukho. Uyafuna ukuhlahlamelisa indlela yakho? Ngingqela kuJehova umsebenzi wakho, yena uzoqondisa imikhondo yakho. Izaga 16:3. Ngingqela kuJehova umsebenzi wakho, yena uzoqondisa imikhondo yakho. Masibheke iHubo 106:23. Wathi ubeza kubabhubhisa uma uMose okhethiweyo wakhe ebengamanga ebusweni bakhe ukubakhulumela, ukuze amiyekise intukuthelo yakhe funa babhubhise. AmaHubo 106:23. uMose wama phambi kaNkulunkulu, wavikela abazalwane, wavikela ibandla. Ngoba phela uMose wayengokhethiweyo kaNkulunkulu. Kufuneka amadoda anjalo azoma, akhale, anxuse kuNkulunkulu, anxusele ibandla. Kufeka amadoda anjalo azoma esikhaleni, anxuse kubazalwane, anxusele uNkulunkulu. Uma uyinxusa usesikhaleni, unxusela ongaphambi kwakho nosemva kwakho. Unxusela oseceleni kwakho ngakwa-left noseceleni kwakho ngaka-right. Awukhethi ibala, kodwa uyanxusa. Ngakho-ke uverse 23 uyasicacisela, wathi ubeza kubabhubhisa, kusho uNkulunkulu, uma uMose okhethweyo wakhe ubengamanga ebusweni bakhe ukubakhulumela, ukuze amiyekise intukuthelo yakhe funa ababhubhise. uMose wama. Kuney'ndawana eziningi, ngiyakhumbula ngesikhathi ebuya uMose entabeni yaseSinayi, wafika abantwana bakwa-Israyeli sebezenzela ithole legolide bekhonza lona. Wama uMose wabanxusela. Wathi uNkulunkulu noma ethukuthele ededele iy'nyoka ezinesihlungu, kodwa wezwa ukukhuleka kwaMose. Wathi yakha inyoka yethusi, uyiphanyeke. Oyoyibuka elunywe inyoka uyosindiswa. Asho njalo uJohane chapter 3:14. Athi njengokuba uMose waphakamisa inyoka yethusi ehlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, kuba noma ubani oyibukayo angabhubhi. Uyamphakamisa yena uJesu wena na? Yazi indaba ungakwazi ukumphakamisa, ngoba khona izinto ezigodlile emakhwapheni.
Uma kunento egodlile ekhwapheni, leso sandla sikwazi ukuphakama, ngoba phela into egodlile injani izokuwa. Athi umpostoli Paul, ngifuna amadoda ezindaweni zonke aphamise izandla ezimhlophe akhuleke. Aziphakame izandla ezimhlophe ngoba zigodlile. Khona izinto ezisemakhwapheni, isho ekhwapheni likamoya. Ngoba noma siphakamisa isandla lesi, uma isandla sikamoya singcolile, uma ikhwapha likamoya ligodlile, ukungcola, aziphakeme izandla zikamoya. Izandla zikamoya ziyona lento efuna uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna izandla zikamoya ziphakame. uNkulunkulu ufuna sime esikhaleni, sinxusele abazalwane sibekwe phezu kwabo, sinxusele abazalwane esikanye nabo, sinxusele umfundisi wethu esimnikeziwe, siphinde sinxusele uNkulunkulu kubantu. Njengoba ngimi la njengamanje ngikhuluma nani on behalf of uNkulunkulu, ngithi buyisanani noNkulunkulu. Izinsuku seziphelile. Nkosi uJesu uyabuya uzolanda ibandla. Buyisanani noNkulunkulu. Yena ongayigodlanga indodana yakhe iyodwa wayidedela yayosifela esiphambanweni. Kungani wena ugodla? Kungani wena unezinto emakhwapheni? Kungani wena ungafuni ukuvuma izono zakho? Kungani uzikhetha izono khona ungafuni ukuzikhuluma? Zonke uzoshangaza esihogweni. Asikhona esisodwa esizosala. Okukhulu amaKristu agcwele esihogweni ngenxa yesono sokungalaleli. AmaKristu agcwele esihogweni ngenxa yesono sokungamdumisi uNkulunkulu aphakeme. Makwenzeka izinto abona kuyiwona wenze lezo zinto, ababoni kunguNkulunkulu. Afa umuntu esihogweni ngoba kazange amdumisi uNkulunkulu, wazidumisa yena. Isihogo asidalelwanga thina, sakhelwe uSathane nengelosi zakhe, nalabo-ke abangamahlongandlebe, nalabo-ke abalimi lumbaqambili, abaxova izinto. Ukhuluma lokhu kulo mzalwane, ukhuluma lokhu kulo. Ukhuluma lokhu kulo mzalwane, ukhuluma lokhu kubaphathi. Uyaxova, uyaxabanisa. Nolimo olumbili olumbaqambili. Lunjani olwakho ulimi? Awuxabanisi nje emsebenzini, awuxabanisi nje esikoleni, e-staff room, awuxabanisi nje esikoleni, iy'ngane. Lunjani ulimi lwakho? Kunjani okuphuma emlonyeni wakho? Sisazoma phambi kaNkulunkulu, and sekuseduze kakhulu ngoba umile emnyango njengamanje ufuna ukusilanda. Usemile la eduze, uready ukulungela ukuhamba uye ekhaya na? Noma ulungela uhamba ugxekana nabantu, ugxekana ney'ntshumayelo zabantu? Ugxeka nje awunawo nomoya kaNkulunkulu, ugxeka ngenyama. Isaiah 54 verse 17, ulimi olumvukelayo lo mntwana kaNkulunkulu olokhu umphethe umgxeka luzokwahlulelwa. Asikho isikhali esilolelweni siyophumelela. Ayizibekeni iy'khali bafowethu, zibekeni. Ngisani nganitshela ngathi mina 1 week before iPhasika, 1 week before iPhasika, ngaleyo sandele sathi masingena sathola inkukhu emnyama efile. Ziphakeme indonga zalapha, ayikho inkukhu engandiza ingene lapha. Okokuqala lokho. Okwesibili, maqede besiyafa yabonakala ukuthi iphonswe isifile. Sabiza igama elinamandla ngoba ngahlanganisa iphethe neplastiki. Omunye wey'nsizwa uNkulunkulu angiphe zona lapha ebandleni. Ngithi yini lo iphethe manje? Uthi inkukhu emnyama. Thi mina ushilo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngisathi uyithatha? Wathi ngishilo. Ngiyambonga uNkulunkulu, namanje uyaphila uright, akanankinga. Ubani othakatha ibandla? Lithakathwa umzalwane welinye ibandla noma lithakathwa umfundisi welinye ibandla? Ubani ngempela ongathakathi ibandla kulaba bantu abawu-2? Ngakho-ke ngizama ukukutshela nokukuvezela ukuthi kwenzakalani, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba mkhulu ongakithi kunosezweni. Uma eme ngakithi,
Ubani ongamelana nathi na? Udumo lonke lungolwakhe lumfanele, yena yedwa onokungafi, yena yedwa ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho. Amandla nenkazimulo nodumo kungokwakhe kumfanele. Khumbula, uNkulunkulu uyakufuna, ufuna uzoma esikhaleni. Mina ngisho isikhala sikamoya, angazi-ke wena ukhuluma ngasiphi. Mina ngisho esikamoya isivuno sikhulu, iy'sebenzi zincane. Asiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu ngale nkonzo efika ngalesikhathi kithina. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sikubonga ngale nkonzo nangakho konke osenzele khona. Siyacela ukuthi ukhulume, uqhubeke, usebenze, uzambule kulowo naloyo oyilalele le nkonzo. Bonakalisa amandla akho. Moya oyingcwele, moya weqiniso, sifundise. Uphinde usikhumbuze lokho inkosi yakukhulumayo. Uphinde usibikele okuzayo. Siyabonga ukuba nawe njengomsizi wethu, elithi izwi ungumsizi osibubulelayo ekhaya kuBaba, ngoba thina sikwazi singakucela, kodwa wena uyasibubulela, ngoba uNkulunkulu Baba uyakuqonda okushiwo nguwena. Angekuqonda okushiwo yithi, kodwa okushiwo nguwena, moya kaNkulunkulu, moya weqiniso, moya kaJesu Mduduzi. uBaba uyakuqonda. Thatha udumo nangalesi sikhathi sinikela kukuphila kwethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. Iphinde ngixolise ukuthi inkonzo niyithole ngomnyama. Nilale kahle nonke emakhaya, siyanithanda. Siyanithanda. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ukuthula kwenkosi okudlula ukuqonda konke makuhlala ezinhlizweni zenu, azabuye uJesu alanda ibandla lakhe. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNsibande usevalelisile.